10 out of 10 on a bad. On a bad words. Thank you, Otan. Hi, John. Alright, guys. Njani ngiyaphila wena njani? You're from Durban? Yeah. I am from Durban. In Tubani. Angibonakali. Angibonakali ukuthi ngathi ngiphume eJozi. What gets you excited? I don't know. Usho ukuthi ngi-excited manje noma usho ukuthi nje what gets me excited nje in general? Ngi-understand umbuzo wakho. Have a beautiful hi Lusanda. Ndikahle kakhulu. Kuhleke. Mawulahle. Thanda ngisho lo mbuzo wakho lo ukuthi ngiwaseDurban ngikhona ngibuze ekutheni lana what gets you excited? Manje ngiyambuza ukuthi in general nje noma ukuthi ngi-excited manje. Where are you from, lady? I'm from Durban. Ngeke ngisho phela specifically ukuthi kuphi. Hi, my thousand njani? So, yebo sawubona bani? Future mfana. Kodwa kusiyami. I like your lips, really. Thank you. Ngikho sesilala. Hawu sidalwa phela. Sidalwa. Music so sweet like your tone. Thank you. Thank you. That's why we mostly keep it that way. I will. Shining my phone. I was finding my device. Are you married? Hey bo, sengathi ngishade ngimncane kangaka kodwa nkusami. Angiseyincane ukuthi ngibe married. Hayi bo. Nangokuthemi engiphendulela kodwa kusiyami balo. Angiboni kahle. You don't know yes. I'm not married. Ngimncane kabi ukuthi ngingaba married. Hi Spunky. Is it Spunky? Am I saying it right? With me, I won't marry to 40. Bye now. Zonkat. Tania. Ubama nje Tania. Angazi Tania mina. Once upon a time, not too far away, just past the spas, and before the rock. Hola. Mina ngazi ukuthi ngiyiphendule kanjani le ndlela yokubingelelana. Hola ngithini nje kuwona. Spunky, hi Spunky. Ngizofica iposta la. Kephi? Fake green screen. Kanjani?
Working or studying? Studying. Mina yasidefaultisa fethu, yasidefaultisa. Ngani? Le ngoma engiyidlalayo. Fethu, keke. Bengilinde nina phela. Maniki ubusema. Pause. Imamonda aduthi uzofica iposta kuphi? Awumsemithileke. Ngizofica Big screen bandla. Kube big screen. Imali ngiyenza kanjani lento le yoku-expand? Nasiya. Oh. Ish. Nasiya. Imani indaba ingami ngayindlela ejwayele ukuba ngayo kubaba. Shuthi usefuna ukuba ubaba. Angisho ukuthi ngifuna ukuba ubaba, ngisho ukuthi indaba imaki nayo. Naziya. Anele, ngiyazi uyangibona. Uyangibona lapha. Nyoko. Usem uyangixaka, uyangena uyaphuma. Sawube kudaba Akumtanto mhla 28 ke kodwa ke I can feel it in my bones. Usathi 28 fethi. Manje ima usemangeni kodwa ngifuna sidinga ukuyibuza. Kuba khona imibuzo nje abantu abangibuzayo mayelana ne-event. I'm like ngizoyiphendula yonke la. angithi manje silisime ngolo. Mazi wenzani? Ngifuna uanele. Fanele bamzima. Uphi? Nomoya ngincane namhlanje. Uthi uthonga accept. Sembona. Uthonga. Uyuza yini? Akumazi noma uyuza. Useyisusile. Ngiyamsole ngathi uyuza yabona nje. Yeah. Nami ngiyamsola. Uthonga yafethe ngumconfirm uthonga. Ngiyamsole ngathi uyuza. Sorry about what happened yesterday. Ngibona ngu-N ubani u-INZ. Yebo mfethu. Yebo njani? Yaphela njani? Hello. Anele ubile ngibadala. Khanye njani? Ngiyaphila njani? Ngithatha iscreen bandla. Yaphila. Sengiyihelp ekhaya. So happy. Sekulungile ekhaya. No, uyabheke. I think uthonga uyuza fethu. Kulunge namhlanje kusebenza. Ngathi uyuza ngizo-accepta lo user lo. Hawu base bawuthuna ko-user manje. Ezishana. Thonga fethu thonga acule Akabhalela kwama-comments. Abhala ama-comments ukuthi uyena noma. Ephila. Usalo. Afuna izibize. Afuna zimbize igama lakhe le-ID lonke. Usema. Usamu. Sure. Uthini Samu? Shawa network yini? Mfethu ngithe ngiyangena la kwi-live kwangena i-call. Wazalo. Sure man. Abantu bayabuza la ukuthi senze njani ke-morning bank. Hayibo i-morning bank kakhulu. Hayibo sivala sikhathini. Ngena line up kodwa ukuthi Yeah? lesiphathela abantu. Ngithi morning bank ayina line up kube kudlala wonke u-DJ ofunayo. Oh.
Imani. Ish. Kunalo ukuthi ngiwu-accept lo use sesiyobona phambili ukuthi uyengani lo. Phela uyakhipheka phela ngicela kube moderator. Hayi nakho. Nakho. Awu man. Asuka iy'nkulumo. Anele uhlekani. Uyathanda ukubisa ngami. Awuhlekani Anele. Uthi ngithule. Hayi ukuthi yenziwa kanjani-ke mina le nto Uyangibona lapha kwi-poster? Cha ngibona uminini. Sicela usawude emehlweni. Ngeke khanye nayizolo bengikubona namhlanje ngiyakubona. Uthini uthonga? Ngizobona abanye phela namhlanje. Okay. Yabo uthonga user mini. Bebe bawu-2 phela la. Manje ngisazi-ke ukuthi aka-request futhi. Aphinda request. Washa. Usami kwenzakalani ngayo? Angifuni umuntu ozongikhuza-ke. Umonde mina. Kwenzeni? Yabona phela abasebenzi into esingakhuluma ngayo ngayo manje. Sikhuluma ngayo into. Kwenzayo. Manje wena lenhliziyo esebusweni. Iyayifakela cabanga. Mangiba live nje iyayifakela. Manje kasothu. Ngisamatasa. Mfethu mina indaba mina ngawabona ama-acceptance. Ngifakile nje izimuda kufanele ngenze njani? Ngisamatasa phela mina ngangisanganele. Ungafika ukuthi asibe live mase ziba amatasa la. Sekisikhathi kwamatasa. Okay ngikho lapha. Ngithi mina guys kunina enisaba u-18. Ngiyazi ukuthi sisazokhuphuka. But kunina sisazophinde ngisho lento. Ngithi ngitshela ukuthi ngomhla 28 June njengoba nibona nje nayi poster la eceleni siyahosta. Kephi emlanjeni lounge. Ufake ku big screen manje poster mfethu. Ish. Mfethu phela mina angikho used to ukuba manje lento le angiyazi ukuthi yenziwa kanjani. Imaningi. Kumele ube use ke manje. Ish. Awawa. Imaningi wow. Kodwa kusiyami. Bona. Awe ba. Ngiyakwazi. Yenziwa wena yini? Okay, njengoba ngisho-ke guys. Nayi iposter la. Njengoba nibona nje yonke into ibhaliwe. Mhla 28 December. Ngithi nje niqoqe nabanye abangani benu, niqoqane nje. Nibe baningi. Sesingazisudance. Sazophinde ngiyiphinde futhi lento engiyishoda. Sithemba ukuthi ningizwile. Hashtag shiyongala.com. Uhlala isigubhu sibanyaka sis. Angazi ukuthi usema uzoqeda nini ukuba busy. Mina ikhona ishandise engenayo lapho request. Accept uthonga. Onayo. Uthonga ngisekhaya mfethu. uthonga wena. Ya nangu ukuthonga. Uthena uyisigebengu manje yabo.
Nobona ukuthi nje akayothatha nje efake angene ngayo. Ithonga phela sine-trauma yo-user fethu. Sine-trauma nje yo-user salo. Eweni. Kumuse screenshot hayi manje. Ibanga umsindo walapho. Sina screenshot. Jo. Ukhanya. Sure, uphi Sam? Yabo lelo khehla lelo. I think usayofaka iwave. Sisitshela ukuthi umatasa manje sitshela yabo. Yini? Ethi angenze lento. Cha yena uyangicika nje. Imake. Asem uyadelela. 420,000 had to leave their homes and move to the Finnish side of the new border. The majority of the forces. Singixosha abantu ade ngikhuluma nabo la. Baxoshile manje. Saciwe uSam mina manje uSam Ayibona. engiyisa. Hawu nangunomafu. Hawu nomafu udonsa nje TikTok. Awubonanga yini nkathi zikhulu i-account yakhe? Hayibo angibonanga. Ngabona mina. Wayiposte ividiyo manje angisakhumbuli. Hayibo ama-followers ubonile. Udonsani manje? Yosondela 100k manje. Hayi kahle nje. Noma clouds bese. Uzofika within a week futhi nakhona. Wathi poste leya video nje bathi hayibo. Yini ukudonsa manje? Kwenza into edonsa TikTok. Ama-followers. Yabo Thonga nomqondo wakho wama-1k. Slow. Umqondo we-1k. Hayibo, about 28 ama-followers ala ku-TikTok le user le. Ku-1k ufike loba, ku-1k ufike loba. Awu-28. Noma u-20 lapho nje. Kodwa uThonga mfethu. Yabo Thonga mfethu. Bengithi wena i-1k. Kodwa Thonga bhuti wami. Useyiveza ngempela ukuthi uyi-1k. Man, uThonga ngibalo wamkhisa. Wena le umuntu ngamazi wena. Ya Thonga. Usawubona njani? Aphila njani? Ngaphila na. Yela. Abanye ngabona. Ngibabona la. Bukusem. Haba bayintsha. Ubalo Sam lo. Ngibona mina kuphela. Awusaphi fake le account ngeke. Hayi uyena cabanga. Uyena. Hayi mfana. Ama-followers mangaki? Uyena. 7.5. Sebo 75.9. Yiyona i-fake account akuyona-ke mayesho nje. Akuyona i-fake account. Akuyona angibengekazasho nje kuyi-fake account. Yazi ubenge. Fethu. Iyona ngempela? Akuyona. Account yakhe. 75.9. Usemcela angasi usemina ngisemina. Yekho umuntu oposta njengophila wema. Yiwo. Lulu amagalelo. Sure. Umuntu unenkinga ye-network.
Angisazi-ke mase senihamba nonke ngoba ningi-understand. Ngisho ukuthi asiyivale le live. Yaphela ayikho le nto. Ungivale. nayi-expose. Ile akasho ngani ukuthi urequested. Sixfinish. Cela ufake uphila u-big screen. Yo. Kanye abakade ithi ngena nge-account yakhe lo muntu lo ngifuna ukuletha abantu phela ivele ithi under 18. Konje uyi-manager yakhe. Yeah, Fethu. Manje ngilungisa kanjani-ke le nto le ukuthi ime nje. ade khona ugeneral la. Uyadlala wena. Hayi ngibonile ngathi bedlula kodwa. Aha. Ubedlula. Ebeyifunela umini khona umacele. Nangoku usemo. Usuqalile. Uvela kakhuluma nje. Usuqalile. Mhlawumbe ubelandela uNomafu. La usuqalile. La. Bekuzobitbox akithi ufike mhla 28 ngibona. La. Man, ilungiswa kanjani le nto yokubeka abantu? Ngifuna expand. Ivani expand nga-1. Cela ukhanya kwenzeni. Yabo? Kwenza nga-1. Uba afethu namisa ngishasha yini. Kade yenzile nje qala mina. Angisazi. Expand one spot list. Nakho nje ngiyakwenza one spot. Mase ngithi. Oh. Ime kabi mayime kanje nazo-ke. Wena mini lodwa lingoma lapho. Ububa. uDJ kumele adlale umini mhla 28. Jaje. Ayo mhla 28 siphethe igolide elincane. We. Uzokhohlwa isetha golide lapha ka-M akutshela wena. Imando futhi bukanike lento iyangihlula futhi. Ithe nje igolide elincane loshiyo ngalazi lapha. Wayidlala i-new wave jam. Yabo le album leyo golide waye new wave yonke iphelele yena. Into abantu abangibuza ukuthi line-up iphelele yini? Ayiphelele line-up. Ayiphelele hayi. Kusakuningi kakhulu. Ubani igama lami? Yabo lento iyangihlula lento. Iyangihlula lento yokubeka. Yini vele bekwayo. Ngibeka thini? Nami ningibeke nami. Nami ngibeka. Hayi-ke iyangihlula-ke. Sengihlulekile. Ngixolele. How? And then? Jalan.
Rigo. Amen. Lapho mina ngikutshele ngoba sengishawa ibheje manje. Wena ungcono ushawa ibhethi. Indaba. Angifuni usho lento we-live sikhuluma eceleni. No. Hey, Barbara. Hayi baba man. Ibaba. Ngimfaka. Ubaba akasabi live. Aza akasabi live ubaba. Okay, live, Hey peeps, Zola. hey peeps, hey peeps. Hello. Yaphela. Happy. Sinjani? Hey, Sakwazi la ko TikTok. Oh uyasho andele uthi bu live izolo futhi mina umuntu akuboni. izolo bengilive izolo. Isikhathi eside kabi. Lapho belele mina. Ugcina uyilaleli, uyamazi nje into zakhe. Akaqali. Ufika live walala. Ukhanya wangifonele bano Give bonds. sleeper. Bekuvusa yini? Slippery slope no Khanya. Engifonela uKhanya ngaze avuka. Hayi kodwa nawe ke usuke usuzumeyiswa yini? Izolo bengikhathele bafethu yabo. Kwathi uKhanya asivule live ngathi alright ngayivula. Yabo engakhohlwa. Babaxoxa engavele ngazizumeka ke mina. Walala. Lapho ngilala kwi-live engiyasho ukuthi lezi Kodwa ezangithola. ngcono ubuyivalile ikhamera Zola. Abantu bayivalile. Phela last time wazumeka eyivulile. Ngisho ukuthi hayi cha. Angisanazi phela sanda singena wavala ama-mic manje. Benza lento leyo ngoba kuphume noKhanya nje. Uphume ubani oba umonde noKhanya. Bebelokho benza lento nje. uBonzi Bazongenza ngwavali, ngivali le live manje. Benza into engacacile. Ngena ukhanya manje. ngijoyini. Ayithi akazi accept yena. Kanti abamoderator akwazi ukuzi accept. Hawu, kodwa kusiyama. Hayi, shame. Imani bafethu ewuphila nto manje uvala imic kwephila uvula imic wena ukhuluma. Awubhabha. Yabo mina ngicela ngithole Sotobe. Bekhona umngane wakho la uSimamani. Simamiza. I think ngirepostile inja yami Simamiza. ngithole listiki la isoba khona mina noSam nisinika ama-gloves okubox ngifuna umshaya nje. Ungicikile nje kulezi insuku zizonkana uyangicika nje. Ngifuna nje ukumshaya nje ngimshaye. Iy'nkinga zomhlaba. Yo. Imani mina ngithi. Imani into yamathithi yenziwa amathithi izibili amathithi lawa Amathitha atholakala noma kuzoba ama-wristbands lawo ama-wristband awukhala. uzofaka ama-wristband nestembu. Nestembu manje. Hayi khuleka. Isitembu kodwa sibheda ngento eyodwa. Stina. Istiki umuntu nestina. Hayi zale yazi indaba ngifuna istembu. Lento ama-wristband yazi nayo zalothi abantu bayawazi ukuyiprintela basenzela. Bayadayiswa abantu bayawathenga. Amabhande ethe ubebhaliwe ukuthi ama-social dance like uFred uzowashaya. Mase phinde ifuna imali futhi ngaphezulu. Hayi ngeke phela somtshela phela manje ukuthi hey. Obvious umuntu ngeke azayenze lento manje ukuprinta phela kuyimali. Hayi phela mina uFred ufana ngizothini umuntu engizwana naye bethe. Mina icela umyeke usema ngithela unawo plan cela umyeke. Nothongo unawo lokhu. Vele uthi ungijikile ngeline sikhulume noThongo line kodwa istembu mawuthi kanjani istembu ngosiphatha mina. Awuthisho omkhulu shange itembu chafa Ngidlala sixafa. Ingane yathisha. Awusevile chafa. Manje njalo shoot. No end. Ngibona end. Ufuna ukupaka ngaphakathi wena kulungisa ufaka la. Ayenzeki lento le. Iyangicasula futhi.
Hayi ukuthi ayenzeki wena nje ongakwazi ukuyenza. Hayi mina uhlulekayo. Eh, Phela mina kuphela noma uvula ikamera la. noma So, yazini webaba yini? malume. uzi-hostela i-live. All right, malume. How is Alright that? yini? Yabo. Khona uzosikhontrolela yonke into mfethu. Kodwa nje Hawu khanya. hashtag shishiya ongalazi. Inani kanti le live kanye? Mani right now unenkinga mina bewumbona. Bathu uyadila. Lezi yangihlula lezi zinto lezi. Lezi Ngakho ngithi yabo. freebies. Because nami ngibe moderator Okay. sangihlula. If imhlula yini bethi ayikho inkinga. Awunankinga papa. Ayibonankinga mina. Akazeli umalume namhlanje. Hayi kahle wena. Angazi Namhlanje simthole. Yey. kade ngiphumula usuku lonke. Right. Manje ngiyakuzela. Asiyeni. Ish, ngibona wathi ngisho ngihlale kancane 5 minutes nani bese ngiya. Wakhipha abantu hayi siyoba live nge-account yababa. Mina iyangihlula yonke lento leyo. Iyangihlula. Angikwazi ukuthi ngenze lezi zinto ezenziwayo uma kukhona abantu abaningi abajoyinilayo. So manje yup. And I'm too about it. And the dirt that they threw on my name turned to soil, and I grew up on it. Time for y'all to figure out what y'all gon' do about it. Big wheels keep rolling, rolling. I'm outside, 29, G5, Seaside. I've been losing friends and finding peace. But honestly, that sounds like a fair trade to me. If I ever heard one, and I'm still here outside. Frontline, Southside. I've been losing friends and finding peace. Honestly, that sound like a fair trade to me. Look, don't invite me over if you throw another pretty party. Looking back, it's hard to tell you where I started. I don't know who loved me, but I know that it ain't everybody. I can never love her, she a busybody. Baby, if you want me, can't be turning up with everybody. Nah, can't be fucking on this anybody. Yeah, I got feelings for you, that's the thing about it. You know that something when I say about it. Yeah, mama used to be on disability, but gave me this ability. And now she walking with her head high and her back straight. I don't think you feeling me, I'm out here being everything they said I wouldn't be, it couldn't be. I don't know what happened to them guys that said they would be. I said see you at the top and they misunderstood me. I hold no resentment in my heart, that's that maturity. And we don't keep it on us anymore, it's with security. I'm outside, 29, G5, Seaside. I've been losing friends and finding peace. But honestly, that sound like a fair trade to me. If I ever heard one, then I'm still here outside. Frontline, Southside. I've been losing friends and finding peace. Honestly, that sound like a fair trade to me. No Christmas.
Bafisa abantu abahlala eMarylebone sisimo sikhosana siyabonga ukuvakashela siright umuntu ahlale kulo nje ngiyeza bengisavalelisa ngiyeza 2 minutes hawu Shockfest ngingafuna ungidayisela ithikithi yini ngoba sengilidayisile mina lami so manje ngithi Shockfest relax makukhona nje uyishaya ngingidayisela lona relax But honestly, that sounds like a fair trade to me. If I ever heard one, and I'm still here outside. Alright guys, bye Nick. Sengiyatsamaya. Till ngibe live again. Ekhaya kodwa basami. Kanti unalo futhi ngidayisa composure. Akunenkulumo ezithize kwaphela ukuthi ngidayisa senginezinye inhlelo. Fuck your coworkers, you ain't an asshole. Met you for lunch or something, that bitch know. You got somebody that love you back home. If anybody know, I know how it go. Same bitches hating on me at the show. Especially when I got wafika kabi I